Sikwamukele mbukeli we-BVM TV lapho ngasekhaya. Njengamanje siphethe enye insizwa othuka la ngaphakathi nayo kade izojabulisa abalandeli bayo nayo la kuThuthu Maskandi Experience. Ngabe sikhuluma noba ngesikhathi samanje kusebusuku kuyintatha. Mfowethu lokukhuluma la umcashazo insizwa kwamajola le show emakhuni esigodini saseMakentshaneni. Yeah. Mntaka baba, sizwile ingoma zakho ezimnandi kakhulu. Ngabe the time ungaphakathi uperforma ngabe uzizwa ujabule kanjani ngeperformance yakho namuhla? Ngicabanga ukuthi uma ngiperforma mina kumele ngijabulise umuntu. Not ukuthi ukuperforma mina kuphinde kujabule mina. Mina kumele ngenze show ukuthi uma ngiperforma umuntu ongibukayo azizwe happy ngento engiyenzayo imjabulise imsukumise phansi noma ngabulela apho kami ngenyawo ajabule. Ayi mahle lawo mazi umntaka baba mahle kakhulu. Umxhashazwa ngabe ucula uqale nini? Yiziphi ezinye ingqinamba athe wabhekana nazo? 2013 eqala ucula. Ingqinamba athe wahlangabezana nazo ngoba emculweni ziningi ingqinamba. Yabona mangase ngebale bafo ngasa ngoba njengoba ngiyelana nje nazo ngisephe kwazi ingqinamba. Ayi njengoba ngiyelana nje still ngisesengqinambeni. Njengoba ngiyela. Hayi Kodwa ngeke ngichaze into enye. Ngeke uchaze kakhulu. Ngifuna bese ngithiwa ngifaka igama lomuntu. Cha nje bese kuthiwa sengiphosa igabathe parishini lomuntu. Akufunakala lokho. Hayi sibonga kakhulu mfoka Majola, sibonga kakhulu isikhathi sakho sasithe wasephaso. Siyabonga. Hayi sizwile nanengoma yakho. Ethini? Le uhamba noJungu. Oh elethe kulungile. Hayi kulungile. Hayi isho njalo. Isho njalo. Ithi kulungile. Noma ngenzakalani kulungile. Njalo. Mbukele wayo iBVM TV. Sibonga kakhulu kunsizwa yakamajola umxhashwazi. Phansi le emakhulu. Yeah. Si BVM sibonga. BVM TV. Isho ukuthini uBVM umele ukuthini? Uthi buka visual media. Buka visual media. Hayi siyabonga. Sibonga kakhulu. Siyabonga.